Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yozono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwilenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa yona. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu, ama-cellphones noma ama-laptops noma ama-tablets kuma-app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba ishunyayezwa. Umoya ongcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqula umuntu ngentando yakhe eliyindlela neqiniso nokuphila kuJesu Kristu oyizwi. Balaleli, kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuba bathathe imininingwane oyibonayo escreenini mawubukele, mawulalele ngicela ulalele ngishiye imininingwane. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela ekumele sihambe ngayo kule ndlela yokukholwa enguJesu Kristu. Nalabo abanofakazi, uNkulunkulu esikunikile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka ngobufakazi bakho. uNkulunkulu evumile ukuba uxhumane nathi kule mininingwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli nani nonke enilalele, izintshumayelo ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho umoya ongcwele uyakufakazela yini, njengoba konke okusifundiswa khona kufakazelwa umoya ongcwele ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So bazalwane, ku-YouTube uzosearcha, usubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu abalalele. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuba zonke imfundiso enfundiswa zona ngabe uJesu uyafakazela yini, njengakho konke okufundiswa la umoya ongcwele uyakufakazela ngeBhayibheli elingcwele eliyizwi likaNkulunkulu. So ku-YouTube sharisha ilink uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini njengamanje nokuthi izindlebe zethu zikwazi ukulalela lokho umoya ongcwele akushoyo emabandleni. Ake sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu. Usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo. Singangeniswe kulingweni, kodwa usisindise kokubi Nkosi uJesu. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enilalele kuzona. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyanamkela nonke. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini amandla onke. Inkosi yethu yokuphila ngakho konke okuyikhona nokwaba khona kungaye ngamandla akhe nokukhulu bakhe uJesu Kristu inkosi. So siyambonga uNkulunkulu okusenzela umusa ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu lapho khona sishumayela, sihlola imibhalo, asidayisa izwasho, asidayisa ivangeli, asidayisa izibusiso.
Sishumayela ivangeli likaJesu Kristu lokusindisa abantu abafuna ukulunga empilweni zabo. Ukulunga kuvela uNkulunkulu ngokulunga. So uNkulunkulu ngesikhathi edala izinto nomhlaba wadala konke okukhona emhlabeni, wayesakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamnika umyalelo ukuba angadla noma ngabe yini akubonayo lokho phambi kwakhe, kepha kunesihlahla noma umuthi kwakumele ngawuthini. So umuntu waphula lowo mthetho, base kungena lento ekuthiwa isono. Isono ke inkani. Isono inkani. Ukuzibona ulungile emehlweni akho nokuthi ukholelwe into ongayiqondi. Baningi abakholwayo bekholwa futhi uJesu, kepha bengenayo lento ekuthiwa noma bengenaso isambulo, bayakholwa besebenza izinto ngokungaqondi eziphambene nokulunga kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ngokulunga. So uma siza kuyena uzofuna ukulunga kwakhe. So uma sesikwazi ukulunga kwakhe, ilapho khona kuthiwa siyazinikela noma sivumela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi ezimpilweni zethu. Jesu Kristu ngeke aze abe inkosi empilweni yakho ungalenzi izwi lakhe. Uzoqala ukwenza ulazi ngoba kuthiwa uqala kwakho ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. So uqala ukuhlakanipha ukuvula kwengqondo, so ukwazi ukuhlukanisa ububi nobuhle bese uthatha isinqumo. Ubaphe incwadi kaJobe 28 bese abhala lokho sambe sekwincwadi yaSamuel yokuqala sahluko 15. Jobe 28 sifuna nje ukuthi sihlole imbalo siqonde ukuthi kuyini. Wathi kubantu bekani, uthi kubantu akakhulumi lezilwane, ukhuluma nathi. Uthi kubantu bekani ukwesaba uNkulunkulu, ukwesaba uNkulunkulu. Bekani ukusaba inkosi, lokhu kungukuhlakanipha. Lokho ukwesaba uNkulunkulu, lokho kungukuhlakanipha. Ukusuka ebubini kungukuqonda. So umuntu ohamba ngokumesaba uNkulunkulu, umuntu owazi izwi laNkulunkulu, owazi umyalelo kaNkulunkulu, bese ewenza. Uma esewenza, lo muntu uhamba ngokuqonda uNkulunkulu indlela abizelwe kuyona, ukuba umyalelo kaNkulunkulu iwona ukuphila kwethu. Ngaphandle komyalelo nokwazi izwi lakhe, right? Angazi kuzala. Wangehlisi, angithini. Angiyongithini. Amen. So ukulazi izwi usuke sowazi ukuthi ubani uNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu? Ubani uJesu? Mawazi uNkulunkulu ngeke wenzele mina, ngeke wenzele umfowethu. Uzokwenzela uNkulunkulu konke okwenzayo. Ukuba konke sikwenzayo phambi kwabantu sikwenzela ukuthi abantu babone ubuhle obukithi. So kunezindlela eziningi ke ezakhiwe ke manje zobuhle ezakhiwe. Khona indlela eyodwa yobuhle. Khona umuntu kaNkulunkulu kumele abe muhle, umuntu omphefumulo. Lowo muntu muhle ngezenzo, akamuhle ngokwesakhiwo. Ungaba muhle ube nama hips, ube na yonke into engakwenza abantu bakubone umuhle, ube namehla akhanyayo, ube namashiya amahle, ube namazinya amahle, bathi ngaphakathi uthola ukuthi ufile. Ungaba isiqebi, imali, ube nezimoto, ube nakho konke, kodwa uthola ukuthi ngaphakathi ufile. Umuntu okumele aphile lo muntu lo uNkulunkulu ethike wadala umuntu wambumba. Theme seqedile umbumba, wayesephefumulela umphefumulo wokuphila. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo. Wena umphefumulo ophilayo odakeni, lo mzimba ogqokile udaka. So uma ufa lo mzimba udaka luphinde njabathini, ukuba uNkulunkulu mzukwane uAdam ephulile umyalelo kaNkulunkulu, wamqalekisa kwincwadi kaGenesis sahluko 3 from verse 16. Wathi kowesifazane, starting from verse 18 or 17. Go ahead. Wayesethi kuAdam,
wayesethi ku-Adam, njengokuba ulalele izwi lomkakho ngokuba ulalele izwi lomkakho wadla kulowo muntu wasewenza lokho ungafanele engakuyala ngawo ukuthi uyaliwe. uNkulunkulu usinika umyalelo. Mekuthiwa umyalelo kusho ukuthi-ke umyalo lo ekumele sihambe ngawo. So uma mina nginikwe umyalo ngiphuma endleleni yomyalo, mina-ke sengingakhe indlela yami, angisahambi ngomyalo kaNkulunkulu. So umyalo kaNkulunkulu ulungile uqondile. So ukuze ngihambe noNkulunkulu mina fanele ngihambe emyalo, ngeke ngiuhole umyalo kaNkulunkulu, kepha-ke ngizohamba emva kwabo ngokuba uyangihola. Angithi uyayizwa lonto leyo. uJehova ungumalusi wami, angiyokweswela, uyangilusa. uJesu Kristu ungumalusi. Uthi-ke uyazibiza izimvu zakhe ngamagama azo bese ziyamlandela. Akaziqhubi. Jesu akaphoqa umuntu, akahambe ephuza abantu njengomuntu osuke elusa inkomo eyibuza ukuthi ya eyitrain ikhwela. uJesu ukhuluma izwi ngokuthobeka futhi. Wena uma ufuna ukuhamba noJesu uzohamba ngokulalela nangokukholwa ukuthi lo ongiholayo ungiholela ekulungeni. Ngeke azakuholela ehlathini. Kepha-ke uhulumeni nabantu nezinkanuko zethu zisiholela nobaba wethu lo mesimkhonza ngenkani kuba uSathane. So uma sihamba ngoJesu, uJesu uthini? Usifunela ukuphila phakathi. uSathane kuthunga umbulali, ungumkhohlisi, ungumhleki, ungumangaleli wabazalwane. Usho ukuthi uma wenza isono uSathane uyakumangalela. uSathane uyakumangalela uma phambi kaNkulunkulu asho ukuthi izwi lakho. uSathane uyalazi iBhayibheli. Hayi ukuthi uSathane mhlawumbe umuntu ongalazi iBhayibheli ukhohlisa abantu ngezinto abazaziyo, ngisho abafundisi abakhulu emehlweni abantu bakhulu, but kuNkulunkulu abayilutho. So labafundisi abazenza izinto ezinkulu bakhohlisa abantu ngezinto ezikhona eBhayibhelini. Baziphendula abantu kuphele ukumesaba uNkulunkulu, kuphele ukusaba isono. Ukuba yini abantu abasahambi ngokuqonda izwi lokuthi ubani uNkulunkulu, sebehamba ngobumnyama emini. Bayahamba kepha kumnyama because uqonda kubo. Ngaphandle kokuqonda ngeke uze ukuthola ukuphila. So uJesu ulethe ukuphila ukuthi-ke kube kuningi kuthina. So ukuphila okuningi, ukuphila okuphakathi, ukuba kupheli kokuphila. Kepha ukuhlakanipha kwale emhlabeni yilo ukuthi-ke abantu bakubona ukuthi ubutho ngoba nakho unani noma ubani uyaziwa. Akukwenzi umuntu lokho. Ngisho umuntu angaxoxela isitori sakhe esidabisayo bese ngenabo ubungcwele. Ngisho ngathi ngazidlwengulwa ubaba omncane, nje ubone nje namanje ngimfuna nale hambe ekhona. Kepha-ke uNkulunkulu wangenza ngakwazi ukuphumelela, abe nestory nje somenza ukuthi abe popular. Yazi lezomlimaza ngoba akaxolanga. So uthi akamfuna nale hambe ekhona. Angikhathali uma wabanje inkunzi noma wathakathwa noma wagwazwa noma wazonda. Ukulunga ukuthi-ke thanda umakhelwane wakho nje uzithanda wena. Bese lithi-ke ngixolele, abuze omunye eBhayibhelini athi kangaki kawu7 noma kayisikhombisa, kuthiwa kayisikhombisa kuphindaphindwe kwamashumi amangaki? Ukuthi-ke ukuxolela kuphela. Angikhathali ukuthi ngabe bakune kangakanani, kufanele uthethelele ukuze ube nokulunga. Lalela, uma unenzondo unakho ukuthula, ongenakho ukuthula unakho ukulunga. Ongenakho ukulunga ufana nomuntu ofile, ngokuba-ke ukuphila ngokuziqondela wena ukuthi wena ufuna ukuphila kanjani. Ufana nokufa ngokuba uzokwenza ugcwalise izinkanuko zakho, ngeke uze ukwenze ukulunga. Konke ozokwenza kuzobe kuvuna isenzo nendlela ofuna izinto zibe ngayo. Kusho ukuthi wena awunakho uqonda ukuthi kusho ukuthini ukulunga. So phambi kwamehlo kaNkulunkulu sonke sisobala, kufanele ukuthi nje kusemini ayikho into efihlakele. So ungahamba emva kwendlu noma uke ekhoneni noma ebusuku wenza izinto zakho bengakuboni abantu ngoba uyasaba abantu. Ngisaba abantu ngaphezulu kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyabona khona ebumnyameni, uthi ebumnyameni amehlo akhe akhanya ngendlela eyisimanga. So-ke izwi lakhe belifika lizohlola inhliziyo yakho ukuthi ngabe yakhiwe yaba yinhlabathi evundile noma-ke wena uyinhlabathi ogwadule. Yafika imbewu ifika izohlala, ifika ishiswe ilanga ngokuba wena ufana nendawo yakhiwe ehlane lapho khona ngekho khona amanzi. So uNkulunkulu ukhuluma no-Adam ngokuba akalalelanga umyalelo. Ukulalela umyalelo uhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Khohlwa ukuthi abantu bazothini, because akhona oyedwa la kulelo ngifaka ezulwini, nami akhona oyedwa ngimfaka ezulwini. Kepha uNkulunkulu
oyokusiza ukuthi wena ufinyelele eqinisweni ukholwe yilo bese uhamba ngalo. Abantu abaningi ke bakholelwa ekutheni ukuba sebelalela abafundisi abaningi esontweni siyofuna izibusiso uma engazenzi lesibonakaliso angilapho. Asimemezele sifune ukuthi ke abantu bazi lephakathini ukuthi siyeza. uNkulunkulu owenza imisebenzi yakhe ukuthi abantu beze. Ngeke ngifune ukuthi ke ngizenze umfundisi engathi mkhulu bengize endaweni kufuneka abantu bonke njengoba ngize la ukuza kubafowethu nodadewethu nomama. Ngivakashile uma khona uNkulunkulu abenzele umusa ukuba bathole bafinyelele eqinisweni bazoza ngothando. Akeke somncenga asincenga abantu sibancengele ukuthi bathole ukuphila. Umuntu meholwa inkanuko ngeke uzomshintshe. Uma wahlula ukushintsha uma wakho nobaba wakho wahlula ukushintsha intombi yakhe nanifeba nayo noma isoka lakhe nanjola nalo ngeke uzushintshe umuntu. Ukuba sonke besize emgcweleni bese kufika ukukhanya sifise ngathi bonke abantu bangakubona ukukhanya bakuthole. Kepha ngokuba uma umuntu ezala izingane kunesikhathi esishiyanayo. So eyokuqala ingane izofika emhlabeni kulandelene azali manje noma kanye kanye. So nokusindiswa kwethu kunjalo. Ngeke sisindiswe sonke kanye. So ungathi ke mawuzwa iqiniso bese ihlaba bese ufuna wena ukuhamba ushumayeza abantu ufuna baguquke ngenkani ngoba nizoxabana. Uthi ngeke uphendule noyiyadi umuntu ngenkani. Akube uNkulunkulu osebenzayo. Ngisho ukuthi umuntu isidakwa noma kuthiwa uyixhwele uyabhema noma kuthiwa isifebe noma umahosha wena unalungelo lokuthi umbize ngomahosha uthi uzongena esihogweni. Wena uzongena esihogweni. Sinebe sikhuluma lesenzo esikulibazisayo isenzo leso esokubambezela ukuthi uthole ukuphila. iBhayibheli lencwadi le incwadi umthetho lo umyalelo incwadi yokuphila. Uma ufuna ukuphila impilo eqondile ungeze usoleka ngisho komakhelwane. Le ncwadi le uyigcina emlomeni wakho uyifunde njalo ukuba kubhaliwe phansi ukuthi uJesu wathi kuSathane ke ulotshiwe. So wena uzokwazi kanjani ukuthi ke umrebuke uSathane umdedise phambi kwakho ngezwi uma ungalazi. Ngoba uzoyela esontweni uyela ukuyokwamukela ama blessing plan negospel yempumelelo le khona bayishumayelayo bese benidayisela amanzi leziwasho abanye badla izinyongo bathwele ukuze ke bezongcina nihleli ninethezekile esonweni. Nina uNkulunkulu benu uma nikholelwa izinto ezakhiweyo ukuthi izoninika ukuphila nempumelelo lonto esisebenzisayo ngabe ufaka isiphandla noma ufaka intambo noma ngabe unesiwasho noma ngabe yini oyisebenzisayo uthi umoya ingcwele uzobuyela lezi ncwadi lezi sonke zezizobuyela kuzona. Hambe kwincwadi Hezekiel noma Ezekiel funa chapter 18 verse 4 ufuna uqonde lento le futhi ngizokuphila ngikusakazela ngeke futhi ezokwenzela ukuthi ucathele ukuthi le indlela yokuphila ayikho ezandleni zakho futhi awunakho ukuzenzela yakhe indlela. Understand? Ezekiel 18:4. Yes sir. Bheka yonke imiphefumulo ingeyami. Izindaba so ngisho ngagqirha ufaka amabhandi ufaka intambo ugcabe ufaka izithizi ezimnyama endongeni. Umphefumulo wakho ubelonga kuNkulunkulu. Ekugcineni wonke umuntu uza kuziphendulela uNkulunkulu. Bese aphinde futhi athi ke kwincwadi yeDeuteronomy 32:39 nakhona futhi lapho ngiyanivezela ukuthi yena ungunguye akekho ofana naye. Uyena futhi osinika ukuphila, uyena futhi othatha ukuphila, uyena olimazayo, uyena futhi ozakulapha. Uma elula isandla sakhe nenkemba yakhe ecobezelayo ebhekise ezulwini bese akhipha isahlulelo sakhe. Bright ngifuna ushayisha incwadi yeDeuteronomy Bright 32:39. Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse 39. Go ahead. Verse 29. Funa 32:39 Bright. Kwenzakalani Bright? Hallelujah. Khona uphethe ibhande noma ufake ibhande angigqokile anginalo ngishiye eThekwini kufanele ngishaya umuntu. Right 32:39. Ezekiel. Deuteronomy. Hallelujah. 32:39. Go ahead.
bonani manje ukuthi balalelani bonani manje ukuthi mina yebo ngikhuluma ngoNkulunkulu hayi mina nginguye uthi unguye akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami. So manje wena uma unamacici bonke akwenza uba mahle uwenza isithixo sakho ufaka amazinyo ufaka amagolide ufaka ama-canes wena ufaka i-makeup lezo zinto zenze uNkulunkulu bakho ngokuba ithemba lakho lokuphila nobuhle ukubona kulezo zinto nezintambo zakho lezo zifakayo neziphandla nalempepho eshiswayo kile emsamo akekho umuntu ongaphezulu kaNkulunkulu akekho futhi umunye uNkulunkulu oseduze kwakhe noma osemva kwakhe uthi uyedwa uthi unikile ukuphila glory to God akakho uNkulunkulu ngaphandle akekho omunye ngaphandle kwakhe mina ngiyabulala uthi yena wenza njani mina ngiyabulala manje namhlanje isikhathi siphelile kuyathatha namhlanje uzofa nazi intambo zakho nazi iphandla neziwasho ezigwelile uzofa ngeke uzukuvimba lokho akadala unomgqikha kangakanani uhamba inyanga iphendula i-orange mina ngiyabulala uzofa yayindaba yanunasho yena bese sikhiphile isigwebo sakhe akagiyi futhi bese ngiphilisa bese ninika ukuphila mekuthi ke uyafuna ukunika ukuphila ngilimazile yebo kepha ngiyakupholisa akakho ngokuphula esandleni sami akekho ongakusindisa esandleni sikaNkulunkulu kusho iBhayibheli ngakho ngithi wozani nawo siwavula sihlole imibhalo khona longasindisa ngokuba ngiyaphakamisa umsindisi Yesu Kristu inkosi akuyani inkosi wamhlambe khona into special ngayo kuyinkosi yokuphila haleluya asikhuluma manje ukuphila sikhuluma ngamakhosi asemhlabeni athoma ngezikhundla nangokuba yiqembu le inkosi yamakhosi ubuse emhlabeni ubuse ezulwini ubusa ngaphansi komhlaba wehle ezulwini kwezemhlabeni wafika emhlabeni bayaqedza ngaye wahamba woshumayela laba ngaphansi komhlaba wabuye wavuka wabenzela ukufakaza ukuthi yena amandla onke amandla utanikwa yena ingakho bese nika abafundi bakhe umyalelo ukuthi ke hambani ke manje nezizweni nenza abafundi so yini umfundi uJesu uze uzofundisa abantu indlela yokuphila siphilele uNkulunkulu siphilele izwi ngintshela mina ayikho enye into ongathi uyayiphilela so amawuphilela izwi liyagada ukuthi wena ungoni endleleni yakho ngokuba ngesikhathi uAdam noEve bedla isithelo abanye bathi apple angazi noma khona okwakubona ukuthi badle apple eBhayibhelini nangaze ngibone so ukuthi amanga lawo kuthiwa badle isithelo so lo muntu abawudla ke bavuleka amehlo bebevuleka amehlo so ukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ngokuba kwakubekiwe so mase akwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle emehlo esevulekile kuthiwa ngesikhathi uNkulunkulu akha uAdam noEve nomkakhe engadini babehambaze babengaziboni ubanqunu kepha mzukwane bona isazelo sabavezela ubanqunu emva kwalokho base bathatha amahlamvu wabhinga imizimba yabo so uyabona uma ukuthi wena uthi le emhlabeni awuboni ngokuba uJesu uyena okuvala amehlo uma ukuthi uyabona fanele kubone njengokuba umyalelo ukumnika umyalelo uvulwa amehlo kepha ke uma uzivulela wena amehlo njengabafarisi wena awuboni wepompoti ukuba lezi iBhayibheli zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu ukale umoya so uma uhamba ngezwi lakhe ilona elivula amehlo hayi enyama vula amehlo kamoya ngoba amehlo kamoya akwazi ukufaka leso sazelo ukuhlukanisela phakathi kokuhle nokubi bese uthathe lokho okulungile yini eyenza ukuthi umuntu mentshontsha mebanjwa shaya uvalo noma eganga ebanjwa ashaya uvalo ngokuba isazelo kunembezo yakuceba ukuthi wena uyona because uma phambi komuntu uqamba amanga kepha ngaphakathi unembezo yakushaya isono leso isono umoya ozophambana lento yokulunga unika umyalelo okuthiwa yenza lokho wena uphenduke kwenze lokho okufunayo kepha ukuthula kukho ngaphakathi akusho uzoba nokuthula ngoba naku uhlezi ebishi noma unemali uphumile waphesheya ogibela umkhumbi obizayo hayi ke ushawa umoya unokuthula no lo mali mhlambe imali leyo thathayo umgwazela mhlambe imali yomntshontsho mhlambe imali yokubamba inkuzi mhlambe imali yokuphethe igazi so akukho ukuthula kwena
ithi iBhayibheli akukho ukuthula kwababa. Amen. You understand? So funda le ncwadi eDeuteronomy le ngicazisele futhi. Mina ngiyabulala bese Bese ngiphilisa. Ngilimazile kepha ngiyapholisa. Ngizophinda ngipholisa. Akakho ngokuphula esandleni sikaNkulunkulu. Ngokuba ngiyaphakamisela isandla sami ezulwini. Ngithi mina ngiyabulala mina ngiyaphila kuze kube phakade. Funde ngizozwakala. Ngokuba ngiyaphakamisela isandla sami ezulwini. Ngithi mina ngiyaphila kuze kube phakade. So uJesu besikhuluma ngaye. Jesu yena uphila kuze ulizwi uJesu ulizwi. Akayena uJesu nje ngenyama. Ulizwi wakha inyama wangena kuyona. So ulizwi wazi konke ngenyama yaphila emhlabeni. Uma efika la kuthina uzoba ukukhanya ezosifundisa indlela yokuthi siphilisane. Umona, ubufebe, ukuphinga, untshontsho, ukubulala, uqamba amanga, ukuzithanda, ukuziphakamisa, izona zinto ezibulala isizwe. Ayikho into ongathi ubulala isizwe, umona nokufisa. Ubona uma usubuya into amakhelwane wakho uthi angcono ngabe yamifanela mina le nto, usuyafa umona, usowonile. Ngakho uJesu athi mozobuka nizwile ethi ungaphindi. Kepha manje mobuke umuntu wesifazane wamkhanuka, wena sowonile. So ufanele ungene esihogweni ngokuba le enhlizweni yakho ugcwele isono. Elile ngcolisa umuntu imicabango. Othi mobuka into ucabanga ukungcola. So lo mcabango yashawa kuJesu. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Makungaphathwa lezo zinto lezo ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe usifiso ukufisa lokuthanda izinto zabantu. Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Umntwana kaNkulunkulu njengokuba kufanele abangcwele. Kufanele ukungcweleke ke siphinde sichaze ukungcwele uNkulunkulu. uNkulunkulu ulungile uperfect. uNkulunkulu uphelele akushodi lutho. So nomuntu wamakha waqonda yonke into uNkulunkulu uthi mase ibhala lapha kwincwadi yaGenesis uthi wakwenza wabona ukuthi kuhle. Akukho athi ke kubi. Kepha ngizona seqedile ukwenza konke. Banika incwadi yaMshumayeli bese siyabuyela ngalelo ncwadi yaMshumayeli 7:29. Umshumayeli okokuqala osaqala iBhayibheli lokudida kancane. Yona kuzolunga kuhlangana. Kunoba umngani nalo. Bheka lokhu kuphela. Ngikufumene ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho. uNkulunkulu wenza umuntu waphelela. Dadewethu. Wenza umuntu waphelela. Bheka lokhu kuphela ngikufumene ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho. Umuntu wenziwa wabaqotho. Kepha bona abantu bona bafunile amacebo amaningi. Bazakhela izindlela zabo. Abahambi ngendlela zomdali zikaNkulunkulu bahamba ngendlela nangokuhlakanipha kwabo kwasezweni. Ngakho ke buyela ngale kwincwadi yaGenesis 17. I mean 3:17. Wayesethi ku-Adam. Ngoba wayesethi ku-Adam. Njengokuba ulalele izwi lomkakho. Ngokuba ulalela izwi lomkakho. Wadla kulowo muthi engakuyala ngawo. Lalalile futhi kuphinde ke nikhanyisele. U-Adam walalela umkakhe. Khona amadoda abafundisi. Alalela abafazi bawo. Umyalelo kaNkulunkulu uqondile. Hamba ushumele ivangeli lami. Ungagwegwisi. Ungaphenduli lutho. Hamba utshela abantu iziphambeko zabo. Umfundisi uthatha unkosikazi ngokuthanda kwakhe, akamceli uNkulunkulu. Bese efikile unkosikazi, phela uthanda lo mfundisi, usezibone ngathi uyicelebrate ngoba umfundisi uma la emva kwepulpit, bese ashumayela abantu ke bathi amen, bashaya izandla. Emva kwalokho umfundisi kade shumayela iqiniso. Unkosikazi ekhaya usiyamtshela ukuthi hayi baba phela hayi okwahle isozophendula ibandla logogo. Hawu awuthi nje bayekela abantu bathi inwele zabo. Hawu bayeka ukufaka amaduku. Mfundisi uzoqala ngayizwa le ndaba. Akekho kuhamba kwesikhathi unkosikazi uzombelesela.
ukuthi hayi usozifuna ugoma kubhukwe ufuna ukufaka izinwele zokufakela ufuna ukuluka afaka amacici ne-makeup uzogcina sebengasazwani ekhaya selimncikisela eselokwethi ubaba bethi kuyefuneka ekamerweni ethi hayi cha ngikhathele ayimdine lento le yazagcina evumile ukuthi hayi lungileke ngakwenza ilokho kuphela senilalelile izwi lomkakhe osikazi wakhe usifunela okwakhe akafuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu angikhathali noma ngabe kuthiwa kunjani angikudluke angisebenzeli noyedwa umuntu isebenzela ukusindisa imiphefumulo yabantu isebenzela amahala angibheke inzuzo inzuzo engifunayo ungene ezulwini manje ungibuza ukuthi ile ngifunayo ungene ezulwini so angikhathali ukuthi ngibubeka abantu phambi kwami noma malini phambi kwami ngiyayeka glory to God Jesus Christ ngiyayeka ngifuna ungene ezulwini so ngeke ngilalele umuntu wesifazane ngoba nake ethiwa unkosikazi wami kufanele manje ngenza intando yakhe ngoba nangu lalela angamanye ahlale ekhaya abantu bami ke izingane ziyabacindezela nabesifazane bayababusa bantu bami abaniholayo bayanidukisa bachitha indlela yemikhondo bachitha indlela yemikhondo yomuntu ohamba indlela eqondile akekho umuntu ofaka ezulwini futhi akekho umuntu oyakusindisa ungabe ulalela izwi uthi mina ngivumelele glory to God umoya ingcwele ukuthi usebenze njalo ngicela ukuthi angehlise ngingazikhulumeli ukuthanda kwami nokuqonda kwami kepha kube uyena ozosebenzisa lo mzimba wami because ngithembe ngivuma ngavuma ukuthi abuse empilweni yami ukuthi kube uyena ozokwenza intando yakhe hayi intando yami so angisayenza intando yami inyama befuna intando yami ngiyacela uNkulunkulu ukuthi abulale lo muzwa abulale lo mcabango ngoba uveli kuyena uNkulunkulu akayena umlobo biyaluyalo nenkani haleluya uNkulunkulu ufuna umuntu ozozwa so singahamba siba u50 siba u100 ngisho ibala ngagcwala libe nabantu abawu1000 thola izongena abantu abawu5 ezulwini bonke lababanye bebeye nje sonke bohlobisa ihlalo bepolish ihlalo bephatha amabhayibheli behlonipha into engekho behlonipha abantu kepha uNkulunkulu bengamhloniphi yakusize uloku uzenza inceku nomuntu othobekile phambi kwabantu kepha ke izwi aliphili kwena izwi libonakala ngezenzo kube kuyaphila kwena indlela okhuluma ngayo indlela ocabanga ngayo indlela ohamba ngayo awenza awunandaba ukuthi abantu bathini bakubiza ngogogo bakubiza ngekhe it's fine amen glory to Jesus Christ but uNkulunkulu ulungile haleluya kangini ukulunga amen ukuphilela abantu lalela kunendoda ethi uSawule nincwadi yaSamuel awuqala uqedele lencwadi leyo kubafundele bese uhamba incwadi yaSamuel yokuqala sahluko 15 qala ufunda incwadi yaGenesis haleluya wayesethi ku-Adamu njengokuba ulalele izwi lomkakho ulalele izwi lomkakho wadla kulowo muthi engakuyala ngawo uphula umyalelo wami wenza ongafanele ungadli kuwo ngithe wena ungakwenzi ukuthi wena wakwenza ngakho ke umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yomuntu uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho uyakukuvezela ameva namakhakhasi izinhlupheko wena udle imifino yasendle uyodla imifino yasendle ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho qhubeka Vryheid uze ubuyele emhlabathini nayo indaba sitheme siqala ngathi mina lokho akwelutho ubona abantu besedidiseka uba ku TV sek-advertise ubuhle so manje bacabanga ukuthi ubuhle inyama ngibile unobuhle ngangena ama competition ngangena ngaba usobuhle ngasebenza emkhakheni wokuba unobuhle gqoka impahla ngadvertise ngivela ku TV but bengifile isigqila sikagwayi nethanga nothwala nokufebe namanga nokuzithandela izinto zasemhlabeni nobumnandi bathi ke umusa uyafika thina sonke umusa uyafika namanje kusayithuba lomusa ayikho into emhlabeni engakwenza umuntu ngaphandle kwezwi ubuhle basemhlabeni ukhazikhazi usathane ke uthatha uJesu ayomleka entabeni athi uyinjeke
ukhombise umhlaba wonke ukhazikhazi bakhona athi uma ngase uguqe phambi kwami yokukunika konke lokho ngoba kubekwe ezandleni zami. So uJesu uyamtshela ukuthi ke ulotshiwe. Yeke ngize ngiguqele omunye umuntu noma omunye uNkulunkulu. Umuntu ufanele aguqele uNkulunkulu wasemazulwini kuphela. Amen. So abaningi bathwele sebeguqela uSathane because ngothando lwemali kwangena isilingo kwangena ububi. Amasonto amaningi abafundisi bakhona benza imihlatshelo yezilwane namadimoni ukuze bagcina amasonto abo egcwele khona bezoba nemali. So lemhlabeni akhona oyedwa into engakwenza umuntu ushiye umsebenzi wakhe Cape Town Virgin Active ukuze ashumayele ivangeli, ngashiya modeling, ngashiya boxing, ufuna ukushaya amanqindi, ufuna ukuba yi-champion. uNkulunkulu ngeke kwenzeke, ngeke uze ube yi-champion. Uzoba yi-champion ngapha ekutheni wazi izwi la, kufanele ulazi ulenze. So ungaba yi-champion ekutheni wazi izwi ulenze, but akwenzi ukuthi umkhulu. So ngikhiye konke bengizitshela ukuthi izongenza umuntu. Ngashiya udumo, washiya ubumnandi basemhlabeni. Qale kube buhlungu, kepha uhamba ujwayele because ke uma uyinhlabathi evundile melifika izwi lofike lisuse nokhula. Ukhula isihlahla efanele sikhule bese kuphuma izithelo. Umuntu ngeke ungitshele mina ukuthi usindisiwe ebehlala ejoyintini ushisa ugwayi esahamba yolala ngeke ngewindi kamfana engazange amshade engafuni futhi ukumshada ebhizi emzalisa ingane eloke emthembisa ukuthi kepha la ngapha ubhizi uzalisa amanye amantombazane bese uthi wena uyakuthanda uthanda kulona ucansi. Amen. Na ngikuhlanganisa u4 years manje ubesifazana angaze ngimthinde futhi anginayo inkanyi ukuthi ngiyamlangazelela. Glory to Jesus. Hallelujah. Angithonga ngezinto ngithi nje amandla kaNkulunkulu empilweni yami ngokuthobeka ngaphansi kwezilaka. Amen. Bahla abantu besifazane. Yes, Lord. Bathi abanye masuthi abalalela bekhuluma uyabona ukuthi bafile. Bakhiwe kahle. Bathi akwenzi lokho ukuthi wena mobona umuntu wesifazane yabona ke lo angaba unkosikazi. Akukona ukuma komuntu ongamenza unkosikazi. Hallelujah. Alelo ukuthi incwadi yaPeter yokuqala sahluko 3 from verse 3 or verse 4. Ufuna ukunderstand ukuthi yini eyenza umuntu abe muhle phambi kaNkulunkulu. Ubuhle phambi kaNkulunkulu. Glory to God. Yebo makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo. Umuntu osithekileyo wenhliziyo. Ohloba ngokungabhubhiyo. Ohloba ngokungabhubhiyo. Komoya omnene. Umoya njani? Omnene onokuthula. So hayi ukufaka izinkophe, awukho muhle ukufaka izinkophe. Hayi ukufaka iruji, akwenzi ube muhle. Hayi ukuveza umzimba wakho, uveza ama-cleavage, udweba ama-tattoo, ostomach out, nekhindi ezincane. Ohloba ngokungabhubhiyo. Hloba ngokungabhubhiyo. Komoya omnene nokuthula. Omnene nokuthula. Umoya ophilisayo. Izindaba abaningi lo ncwadi uJohn 6. Oyigugu phambi kukaNkulunkulu. Iyona into uNkulunkulu ayifunayo leyo. So izwi ilona eliphilisayo. Wozitshela ukuthi wena ngoba nayo ufaka ubhuti engqwele namaqiqa amakhulu nama-chains wejeba ama-tattoo uveze i-cleavage wagqoka ingubo encane nama-leggings utshela ukuthi umuhle abafana bayazifela ngawo abafana bazifeli ngawo wena ufana nenyama ebolile elandelwa yibhukane uyangapha fike zihlale zishiye yini bathi lento emhlophe le engathi impethu yini iphuthume esulu. Hallelujah. Le umkhulu wakho ithi mesenyama seyiqala ukubumba. Hallelujah. Fike zishiye ubumi izigcwala impethu izibole inuke. Awunuki ngenyama unuka ngesenzo. Wonke umuntu kwazi ngesifebe. Wonke umuntu wazi wonke abafana babalala nawe kuphasha kanjani lokho? Phasha kanjani? Umuntu omuhle ngesenzo nangenhliziyo. Awungaba muhle uqede uhambe uyoshintsha ubulili bakho uzenze intombazane umfana uzenze umfana intombazane. Ustinje. uNkulunkulu uthi umenze umuntu waqonda. So mawusibuka esibukweni uyabona ukuthi uyindoda. Isilevu sakho siyahlupha funeka kuloko uhlezi ushafa uzogcina ngathi intombazane. Usho hamba uthenga ama-chemicals azokwenza ukuthi ungameli intshela. Kepha phambi kwamehlo kaNkulunkulu wena ukubuza ukuthi wena ngesikhathi ke uqala udala wosozibona ubona nesibukweni. Ngoba phela ke okay.
La enyameni ngozihlephula sike. Epha kamoya usanjengoba uNkulunkulu akudala. Akushintshe lokho. So, umuntu akekho umuntu omuhle ngaphandle ngoba kuthiwa indoda, ufuna lift insimbi besigora to sexy. Akho sexy la. Ufele lenkanuko. Umoya ophilisayo. Ngisho ungagqoka impahla ezibizayo nama chains ukuthiwa Mr. Madlisa awudlisi lutho wena. Umoya ophilisayo. Umoya izwi ukulunga. Inyama ayisizi lutho. Hayi mina ngifuna umuntu oyiphethe kahle. Kusho umuntu ongazili ukuyiphatha kahle. Akafuni ukuzwa izwi. Akafuni ukuhlonipheka. Uthi ufuna umuntu oyiphethe kahle. Yini umwana umuntu oyiphethe kahle? Khathele umuntu angifuni ukuthi ngoma ke. Ngifuna umuntu oziphethe kahle osekhathele ama nice time. Hallelujah. Lord Jesus. Ama nice time. Abaningi ke bathi ke bafuna ukushada bese bebadala. Lalela umshado uyaqeqeshelwa wona. Uma ngabe uyindoda noma umuntu wesifazane, fanele ukuqeqeshwa, fanele ukukhule phakathi kwabantu bazokhuluma ubudoda nawe. Kanjalo nabantu besifazane fanele ukuthole umama bazokhuluma ukuphila. Ngoba ke iBhayibheli lisho njalo. Abesifazane makuba abantu abafundisa izingane zabo emakhaya ukuthi zithande amadoda azo. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele. Glory to God. Ukathixo isakhiwo sesibili Yes, sir. sesithathu. Abangcwele bangabi ngabahlebi, bangabi yizigqila zewayini eliningi. Zewayini eliningi. Abantu besifazane labo abazothanda uNkulunkulu. Enaba ama next time iyokumoshela isikhathi. Babe ngabafundisi bokuhle. Babe ngabafundisi bokuhle ayesontweni. Ukuze bafundise abesifazane abasha. Abesifazane abanjani? Abasha ukuthanda amadoda abo. Thanda amadoda abo. Bathande nabantwana babo. Uthando alisekho. Uthando yeqiniso. Njoba ngikuka nje ngikhuluma uthando. Amen. Because angifuni ukubona ungena ebhodini. Bathi ngiyakuvula amehlo. Angikwenzeli lokhu mhlambe ngoba ngithi ngifuna uduma. Anginandawo nalonto leyo. Ayeke sisize umuntu. Uyedwa odumile nathini celebrate lethu usaziwayo wethu. Jesu Kristu. Jesu Kristu. Hallelujah. So mekubusa yena empilweni yami angeke ngize ngiposte ngisho isithombe somuntu ojongene ngithi lo ayingibukela kuyena u-idol yami noma uNkulunkulu wami. Mina ngikhonza izithixo. So noma kuthiwa bakunika isithombe esikiphe sinoJesu akumqhele kuvula igazi uthi wena he uJesu lo. Akuyena uJesu isithixo leso. Thatha leso skipha usishisa. IBhayibheli uJesu wakhazimliswa. Akekho esiphambanweni. Azange aphoze lesithombe. Wakhuphuka wayezulwini. Akekho wabona umzimba wakhe wenyama emva kwesephamba esekhazimlisiwe. So labo uNkulunkulu labo esibenza emhlabeni sibadwebayo sibagqokayo bathathwa ubani onesikhathi sokudweba uJesu noma thathi why labo uJesu bengafani. Omunye lezimhlophe, omunye lezimnyama, omunye namehla blue, omunye namehla brown. Sekhona nababanga. Hayi uJesu wayemuntu omnyama, hayi uJesu wayemlungu, hayi uJesu wayemntu akubalekile. IBhayibheli umoya ophilisayo. Glory to God. uNkulunkulu ngumoya. uNkulunkulu ngumoya. uNkulunkulu ngulizwi waba senyameni kepha akayona inyama. Ngumoya ophilisayo. Umoya ophilisayo. Incwadi ngokuka Johane isahluko 6 verse 63. Umoya ophilisayo. Umoya ophilisayo. Inyama ayisizi ngalutho. Amazwi engiwakhulume kini akhulunywayo kuthina angumoya. Ayini? Angumoya. Ela ngikhombisa yedwa izinto salikhulumile la ukuthi njani umbala wakhe. Angukuphila. Ela uzongibambela abuye azongivezela lapha kwami. Angumoya. Bengekho uyanderstand ukuthi ukuphila usemoyeni. Amen. Amen. Glory to God. Phila kusemoyeni akukho. Eyintweni eziphathekayo. Mesishumele lento labantu abathina nina kufanele ngidleke ngishumayeli nje ngothando mina ngeke ngize angeke uze sondweni lami angikaze ngize ngakhe bandla mina ngishumayela ivangeli. Yes Lord. Bonke beza kumina behamba nathi lendlela yokungcwele ngoba uNkulunkulu balethile uma beflathela behamba aqali uJesu baflathela bamshiya ngoba nabo befuna ukudla befuna izibonakaliso kuthiwa ngasebenzeli ukudla nezinto ezibhubhayo. Funani sinkwa. Oyo mosidla sikunika ukuphila. Funa amanzi ozoma waphuza esifeni sakho kugobhoza imifula. Lord. Sikhuluma ngomoya.
ayikho leyo into edaliwe emhlabeni engakusindisa ngisho ukuthi ifoni yakho ungabi nothando lefoni yakho ngaphezulu ukuthi uhlale neBhayibheli lakho ungabi nothando ugqolozela iTV lapho lokusile kubani abantu benenze ilima siloke sisile kubani ngaphezulu kwembhalo imbhalo ngelekuthatha ukuphila Amen. uzosho kanjani ukuthi uyakholwa kubantu bese bekubuza ngokholo lwakho ukwazi ukuchaza uthi bekhuluma kwincwadi yaLuka 15 or 21:15 or 15:21 right engathi 21:15 Luka 21:15 Ngokuba mina ngiyakuninika umlomo izindaba nokuthi uyakunika umlomo nokuhlakanipha abangemelane umuntu ongazama ukuza kumina nenye imfundiso noma ezama ukuzongididisa ngeBhayibheli akakwazi kusho lokwenza lokho kumina because ngiyamazi umoya ingcwele ngezwi lakhe uyangambulela ubuyena so manje mengikhuluma lezi zinto lezi angizikhulumi ngokuhlakanipha kwami ingokuba uthi wangibuza kunginika ukuhlakanipha anginika umlomo so angikhulumi lezi zinto lezi engizikhulumayo ngoba naku mhlambe ngithi ngicuphucuphu no lezi zinto engizikhulumayo ngokuba ke zukuphila abanamadlebe kuthiwa mabezwe Hallelujah. alimnandi ivangeli alimnandi iqiniso yahlaba iqiniso kepha mase ulijwayele so ulenza ligcina sele umkhuba njengoba sukuhleze esonweni isono sikubamba sikwazi isigqila ngeke ungasayibona into eyinkinga ngesono neqiniso lenza njalo kepha ke lona liletha ukuthula ukuba isono nenkohliso kwenza ukuthi ube isigqila sesisenzo esibi khona izinto esizenzayo esingasathanda ukuzenza awusathanda ukuphuza utshwala kepha usaqhubeka untotho obuye khona njalo usuphuzile uyahamba ekhaya utakiwe ucanga ukuthi inkinga zakho ziphelile uyavuka ekuseni kumele ayikho into ongayixosha ewusize mhlawumbe ngisho ngane imali engakanani ayikho futhi inkinga ongayisolve ngemali ayikho into ongazenzela yona uthi wena mina ngizenzele ngamandla ami no uNkulunkulu ukwenzela umusi bathi ngenxa yempakamo Jesus. impakamo yokusabaningi emngcweleni Amen. moya ingcwele waphutha abafundisi amandla akhe ngenxa ukuthi sebezikhukhumeza bafuna ukubonga bafuna ubufakazi kuze kubona inhliziyo iyafuna lokho kepha ngithi uNkulunkulu ngisuse lapho because angisindisi noyedwa umuntu mina bathi ukujabula nje lokuthi nami ngathi ngathiwa kumina sengiyaphuma manje sengifuna ukuduma ukungolami angifuni lonto leyo angifuni iyangizingela njalo ngithi uNkulunkulu akuyona into ongifundisa yona kuthiwa ngithobeke kuthiwa ngenze lokhu okushwezweni uJesu wafika uNkulunkulu enyameni kepha wazenza umuntu okwathi bathi ngesizulu Sithoba. khona legama lishoyo he made himself of no reputation but ngifuna ngesizulu right Wazenza. awuyazi ukutranslate lungile so azange afune ukuzazisa kubantu wemela lapho umuntu noma enze isibonakaliso athi hamba ungatshela umuntu uyahamba uzithole ubufakazi kubantu ngamandla kaNkulunkulu so akazi uJesu akhulume kubantu efuna ukuzikhombisa yena ukuthi yena ungenile amandla onke kepha wathi abantu kufanele bakholwe izwi bakholwe kuye akakhulumi futhi izinto semhlabeni khuluma izinto sezulwini ukhuluma izinto so lezi zinto sezulwini izona lezi ekumele siziqonde ngokuhamba ngezwi so izincwadi bazofunda kanjani ngezinto sezulwini bengekho abafundisayo bazofundisa kanjani bengazange bathule ivangeli akuyona into yokudlala banishumayela nje ukuthi abantu babone kugcwele izihlalo esontweni ngiyokuthola ukufundisa umuntu oyedwa kulungile ezilonge ezolenza izwi ezilonge ezongibuza imibuzo sihlale phansi sixoxe ngoNkulunkulu kumnandi ukuxoxa ngoNkulunkulu uxoxa ngaye nje hayi ukushumayeza khona umehluko phakathi kokuthi ngimlaya eshumayela ngithi uvula imbhalo bese ke sesixoxa ngoNkulunkulu songibuza ngezinto ofuna ukuzazi ezovula uqonda kwakho ukuze uhamba naloNkulunkulu uhambe ngokuqonda ezindaba ni incwadi leyathi ngivulile eLuka bese bhala ukuvala kwencwadi yaGenesis Luka 21:15
mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha Fanele sithole umlomo kaNkulunkulu nokuhlakanipha abangemelane ukuze nabo. wonke umuntu oqhamuka nemfundiso noma ufuna ukuphikisana nento ebhaliwe eBhayibhelini bakuphike bonke ngeke azakwazi ukuphika. Bona bonke abantu abafuna ukumelana nevangeli abakwazi ukuphikisana nalezi zinto ezibhalwe phansi. Uma ke unokuqonda ukwazi ukukhuluma ukuphila, ayikhulunywa lento ngenhliziyo nangenkani. Khulunywa ngokuhlakanipha, ukuhlakana. Unokuhlakani, unobungcwele. uNkulunkulu uyakhuluma akusebenzise ukuze wena ukhulume njengokube kwambulela. Ungazikhulumela, ungazama ukuthi ke ugcine ufuna ukuthi wena kuzwakale wena ukuthi right, awusebenzi lonto leyo. Amen. Ithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma 3 ngizonifukuzisa ukuhlakanipha kuyafukuzisana. Incwadi yamaRoma 3:4. So angikwazi ukuzikhulumela mina, ngifuna ukuthi nizwe mina, but ngifuna nizwe le ncwadi elivulayo. AmaRoma sahluko 3. Qana kanye Naka awuhlehle kancane. kanjani pho uma abanye bengakholwanga ukukholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholeka kukaNkulunkulu na. Kungenza yini ukuthi ukukholeka kweqiniso kube yize ngenxa yabantu abangakholwayo na? Nakanye Kepha makube ngukuthi uNkulunkulu uqinisile wonke umuntu ungumqambi manga. So manje mina bese ngizama ukuthi ngifake umoya ukuthi nenikholwe yimina noma mhlambe siba nengxoxo. Sengifuna ukuthi ukholwe ngenkani. Mina sengikholiswa, sengichazana izinto ezingekho eBhayibhelini. Ungumqambi manga mina. Hallelujah. Angisakhuluma iqiniso ngoba wena ngifuna ukholwe ukuthi mina ngiright mina. Angikholelwa kumina. Mina bengichazela ungaqondi. Ngithi asikhulekele uNkulunkulu akwambulele. Futhi ngeke ngichayeshe noma ngifake ingcindezi ukuthi wena uvume ukuthi ngiright. Uyafunda. Uyongelina ngobuye uthi hey brother Zondi hey azibonile ukuthi hayi cha lento oyikhuluma ikhona. iBhayibheli ifuna ukulazi njenge story. Khona uzokwazi ke bathi yini motive. Khona wazi igama leSuthu brother Nkosi. Motive. Ingqikithi noma umsuka. Wazi ukusuka kwendaba ngoba yonke indaba ekhona eBhayibhelini iwubufakazi. Okufanele lo bufakazi buveza amandla kaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uthembeke kangakanani. So lezi zinto uzokwazi noma verse athize ozowaxosha ngokuwezwa noma wathatha wabhale phansi uzoba nenkinga. Amen. Jesus. Ukubona amandla kaNkulunkulu uzokholela amavesini hayi wena kumoya ingcwele. Jesus. Ukhuluma nabantu bathi ke uNkulunkulu ngithanda khona nginje. Lalela. So wasithanda sisayizolo. Yes Lord. Ngaphambi kokusekela komhlaba uyasithanda. Amen. Ngapha kuyomlekisa yini ukuthi akufake esihogweni? Qana. Ngeke. Uthi ezulwini akungeni lutho engcolile. Uthi ngaphandle izifebe, izinja, abathakathi, abathanda izithixo, nabaqambi bamanga nabenzi bemlilo. Idakwa ngaphandle ezulwini azingeni. Base bephonswa bonke echibini lomlilo. Abangatholakalanga incwadi yokuphila. Ukuba abhekwa amagama. Zavulwa izincwadi. Ingoma ethi ke angazi ithi incwadi yokuphila ngabe likhona nelakhe igama. Likhona. Isho njalo. So kahle mufuna ukuphila manje ulazi izwi wena ubani igama lakho encwadini. Akuyonto namhlanje lengisho ngendala Moses kwincwadi Exodus sebonile uNkulunkulu bakha iduna egolide. Emva kwalokho Moses mesephinda uNkulunkulu esebabonile usethi uNkulunkulu ke susake igama lami encwadini leyo ukuthi ubhale khona yokuphila. uNkulunkulu ngeke ukwenze lokho ngoba wena uMoses umuntu othobekile nolalelayo izwi kaNkulunkulu. So uthi ke ngiyakuba nomusa ulabe ngiyakuba nomusa kubona usho ukuthi ke uNkulunkulu izinto elikhiphile lingumusa. Amen. Lindlela yokusizwela. So uma wena izwi ungalamukeli unqaba umusa. Abantu abaningi badlala ngale gama elithi umusa.
ngoba kuthiwa weza ngomusa neqiniso. So manje bathi wefuna ibhaliwe kuthiwa sathathela zonke izono zethu lalela. Mekuthiwa ziyathathela izono ngokuya sivuma. Amen. Elizibhayibheli thini? Amen. Okholwa yiyo kahlulelwa akahlulelwa ongakholwa lo ongakholwa usahlulelwe usezahlulele ungakholwa kwakho emhlabeni ivangeli wena uzahlulele lo ubani uJesu ubani uJesu lalela uthi uJesu uFilipi uthi ke sikhombise uFilipi uthi sikhombise phela ubaba ukuze sikholwe sanele uthi uJesu Philip sekindawo isikhathi esingaka awukakongazi obona ubaba noma ubona mina ubona ubaba mina nobaba sinto eyodwa so uma wena wamukela uJesu umunye noJesu uyini uJesu ungumoya wamukela izwi lakhe wamukela umoya wakhe uma uJesu esithanda umakhelwane wakho ngokuzithanda iba nozwelo ungaqamba amanga ungafisi ukukomunye umuntu uma khona umuntu ombambela igqubu uma ufuna ukunikela noma ngabe yini qala wena ufuna ukuthethelelwa noma uthethelele bese uyabuza unikela because imnikelo incwadi yaSamuel sahluko 15 incwadi yokuqala kaSamuel sahluko 15 verse 21 so iqala kanje indaba ngizoyisummarize yibeke nje phezulu nangoku umoya ngcwele sefika kuSamuel uthi ke hamba utshela uSawuli ukuthi akahambe ayobulala wonke amaleke ngenxa yokuthi amelana nabantwana bami ehlane so akahamba ayoqeda angashiyi lutho suke lesilwaneni kuze kuyophuma enganeni angashiyi lutho so uyahamba ke uSawuli ayobulala esashiya inkosi yakho angayibulala bese qedile athathe nezilwane azibukeka zizinhle emehlweni akhe bese ezithatha lezo zilwane ahambe nazo athi ufuna ukuhlabela uNkulunkulu so uNkulunkulu afike kuSamuel ebusuku ukuthi ke yabona nomuntu engimkhethile akenzi intando yami ngiyasola ukuthi ke ngimkhetheleni ukuthi abe inkosi ngokuba inhliziyo yakhe usephendulile monguflathela umyalelo kaNkulunkulu uflathela umhlale wakho kuyena ukudelela lokho mekuthi nje ukhuluma nomuntu omdala nomama wakho esakhuluma wena uyasuka uyahamba ukhuluma nawe ufuna ulalela uyahamba wena ubona ukuthi uhlonipha lokho akona uhlonipha lokho uweyisa lokho so same thing ukuthi uNkulunkulu ukunika umyalelo wena uflathela uyeke umyalelo ukwenza uhambe uyozenzela into ofuna wena uyedelela yona into esiyenzayo thina uNkulunkulu bese sisiphila ngaphansi komusa yini kanti umusa yini iqiniso uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila fanele ukholwe yizwi ungangitsheli indaba zenyama ngoba awukholwa yimina ukholwa yizwi amen ngeke uzukhona umfundisi ozothi ke esontweni lakhe unesithombe kanje uthi ngikholela kuyena mawuzothatha umfundisi wakho lokumenza iprofile page ukholela kuyena ngikholelwa ezweni ngasi isikhathi sokuloke ngichoma ngabantu umuntu osanda kwenzani mesona ngizothini amen imini ozokuthi maqala amgxeke ngiyodelete ithombe lakhe eqala ngithi because mina sengimenze uNkulunkulu wami lo muntu uthi uyangidisappointa ngicekela phansi susa ithemba lakho ulandele izwi banike bright incwadi yokuqala uSamuel isahluko 15 verse 22 yes sir uSamuel wasethi uJehova uyenamela yini no hlehla kancane from verse 18 uJehova wakuthuma indlela wathi uNkulunkulu wakuthuma indlela wathini hamba uqede nya izoni mekuthiwa wena hlukana nesono ungasabuyela kusono ngenza isibonelo akushiwo ngokuyena kanjalo so wena mawuzothi uhamba noNkulunkulu uphinde wenze isono ngabe ulalela abantu waphela umyalelo uthi wahlukana nesono usiyeke ungaphinde kusono amen hamba uqede nya izoni so manje nayo umyalelo uthi akahamba uqeda ngabantu abonile
kubantu bakaNkulunkulu. ulwe nabo aze aphele. Yes sir. Awulalelanga ngani izwi likaJehova? Kwenziwa yini kube nzima ukuthi silalele ivangeli noma izwi kaNkulunkulu kepha kube lula ukuthi silalele abantu na? Kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na? Yes sir. uSawulu wathi kuSamuel, ngililalele izwi likaJehova. Same thing namhlanje. Ngihambile indlela uJehova owangithuma yona. Abantu bayakholwa uNkulunkulu kepha balenze izwi. Bayagoloza banenkani. Ngimlethile uAgag inkosi yama-Amaleki. uNkulunkulu akazasho ukuthi akalethe kuthiwa akaqede nya. Yena ubuya nomuntu engakaze kuthiwa akamlethe. Ngachitha impela ama-Amaleki. Bethi bahlukana notshwala nokufebe namanga. Wena uthi uyakholwa uNkulunkulu phansi iBhayibheli welifunda zonke izinsuku kepha uyaqamba amanga uyayithuka inhlamba. Kepha abantu Uyawenza yini umyalelo kaNkulunkulu? Uyawenza yini ungafuni ukuxolela abantu? Okay. iBhayibheli lithi ungaphindi. Uma unkosikazi eshadile nje uthi uboshela ngokomthetho umthetho wendoda ukuthi ke ahlale kuyona angasuki. So uma wena ufuna ukuzithethelela ukuthi hayi phela wahamba wolala ngaphandle manje nami ngibonile ukuthi beku right ukuthi ngimshiye. Momshiya ayikho inkinga. Hamba uhlala. Awunagana, awunakwenza lutho. Yes Lord. Uzokhonza uNkulunkulu. Ufuna uqabuza uqabuza uJesu. Yes Lord. Hallelujah. Mthandazi. Yeah. But mase uphuma uhamba uyofuna umuntu wesilisa. Uyaphinga wena. Ukuthi wenzeni wena uzofana naye bese kwahlulela. Amen. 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 Ngeke uzikwenze uzilandulela. Niyafana niphinde nobabili. Yes Lord. So manje akukho ukuzilandulela phambi kaNkulunkulu. Izwi nokukholwa kwakho uma uthi ningabi ngabantu abalizwayo izwi bese ningalenzi. Yes Lord. Masibe abantu abalizwayo izwi. Masibe abantu abasheshayo ukulalela. Bese ke siyenza izwi. Awugqoka uniform. Akwenzi mehluko ngisho ungagqoka kahle phambi kwabantu. Bathi isenzo sakho ngale ecasheni singubungcolo. Ngisho ungagqoka izivate ezimhlophe. Bathi isenzo sakho singcolisa ingubo yakho yasezulwini. Singcolisa lo muntu ongaphakathi kwena. Isenzo sobubi. Songafuna ukulalela. So akusizi ukujabula ukuthi ke siyacula esontweni, siyaworshipha, senza yonke lento le, siyathandaza. But ukukhuleka kwakho ungalenzi izwi kufike. Amen. Lord Jesus. Fana ukushisa umnikelo njengoSawuli njengoba naye kwele umnikelo abafundele prescription. Kepha abantu bathatha kuyo impango. Abantu bathathe kuyo impango. Izimvu nezinkabi. Okuhle. Okuqalekisiweyo. Okunjani? Okuqalekisiweyo. Okuhle. So manje asibheke futhi ke njengoba le ncwadi njengoba nje. uNkulunkulu waqalekisa isenzo esibi. Amen. Ungathatha kanjani imali yosefebelo eniwindoda yakho noma imali yegazi uthi uyasonta uthi unikela ngayo esontweni. Ayiqalekisiwe lo mali. Imali yesenzo esibi leyo. Imali yokujayisa ngomzimba, imali yesenzo esibi leyo. Imali yokukhitha igazi, imali yesenzo esibi leyo. So manje mawuzoze esontweni nalo mali uyafana nomuntu ozonikela ngento eqalekisiwe. Ayinomsebenzi lo. Wena ungajabula ukuthi hayi phela mina ngenza ukuthi esontweni ngalenzela ukuthi abantu abakwazi lokho uNkulunkulu yazi ukuthi ngimtholile. Ukuba bahlabele uJehova uNkulunkulu wakho. Thatha into eqalekisiweyo eGilgal. lalela. Ibhluku umuntu esifazane eqalekisiweyo. Amen. Ngeke uze uNkulunkulu uzoma uthi uyathandaza ngebhluku umuntu esifazane. Iqalekisiwe. Umuntu owenza leso senzo kuyisinengiso. Hayi ukuthi uqalekisiwe noma ke lokho ungcolile kuyisinengiso njengabafana abalala nabodwa kuyisinengiso. Amen. Jesus. Amen. Isinengiso yinto uNkulunkulu angakaze ayibekezelele. Amen. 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 So angeke uzuziconvince ufuna wena ukuzilandulela ukuthi hayi phela lalela uma ethi uNkulunkulu kumbi phambi kwabehlazi noma kuthiwa ibhluku lakho walithenga ngo-5,000 uzolithatha uncenge ukulishise lapho. Hallelujah. Ishe umphefumulo wakho uyasindiswa. uJehova uyenamela yini? uNkulunkulu uyanamela yini yokunikela yokushiswa.
nemihlatshelo kanye nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa ulalela uthanda yini uNkulunkulu njengokuba enamelwa ukulalelwa kwezwi likaJehova na ukulalelwa. So ngeke sithi uNkulunkulu siyamdumisa singamuzwa ngeke soze ngeke kwenzeke akhathali kusho ukuthi ukathini uNkulunkulu ufuna ngesizwe baningi abantu ababe amakhosi bawe ebukhosini bawo bafaka abhlungu abanye ngenxa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile wathi ngokuba kangizwa kakhulukazi abantu ababusayo ibona abaholela abantu esonweni nasebheni bathi utshwala kulungile kudayisa ugwayi amakhondom akhishwe izisu bese kuthiwa hamba novota amadoda wagana newater hamba novota so ngithathela ubisi banika izethembiso ezinkulu banithembisa yabona ke lento esho eBhayibheli ithi ke uqalekisiwe uthemba lakhe umuntu bathi ithemba lakhe lokuJehova ubusisiwe ngokufana nesihlahla esikeduze nomfula isihlahla esikeduze nomfula ehlezi siqhakazile sikhipha izithelo ngesikhathi esifanele so ilondo lesitshelwayo uNkulunkulu ukuthi angikaze ngivote angisoze ngavote haleluya futhi ke angeke ngabe ngiwapply umsebenzi bezongitshela ukuthi ke ngivotela bani noma ngiphi inhlangano meme ngibuze ngithi uJesu Kristu yabathi asifuna fulani haleluya why uJesu njalo nje lethatha abantu abaqhalanisa lezi zinto semhlabeni so singathandi izwe lezi zinto zakhona amen amen thiwa thina sibizelwe ungcweleni ngibizelwa ukuthi kube yiRoman Catholic Church mina angibizelwa ukuthi ke ngibe wakashembe mina ubusisiwe umuntu othemba kuJehova ngibusisiwe ngokuthemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova lalela okhokho bafa ngibizelwanga kubona akho imfundiso ozayithola ngabantu abaphilayo ezokutshela ngabo kuphela ingakholeli ekugcweleni uNkulunkulu akafune lutho wanikana ngendodana yakhe yona yodwa ukuba izofela ukulunga yafela ukulunga uzongitshela ngokho abahlezi bekhalela inyama bafuna lokhu bangcolile bayakhala bajiniwe babona ngicela wena unako uqonda nje ingakho nina abaKristu inkinga wena uzonda iqiniso awuzondi mina haleluya twanhlabela amadimoni kusho iBhayibheli namngasho bahlabela amadimoni uNkulunkulu abangabazi amen awumazi umbusa kanjani esefile uhluleke ukumphilisa la egula phambi kwakho ebona phambi kwakho unjani esefile useyaphila isibula haleluya ayubula lokho akekho umuntu ofile ongabuya zothi ke ufuna ungeniswe ekhaya no ngokuba idwala elakuzalayo zuthu izindlela eyekufeni eyekuphileni eyehayidise nendlela esihogweni nendlela eparadise so wena usikhethela wena eparadise ile kuthiwa khona akhabukuthula lemhlabeni nabo bonke abantu nobungcwele ukuze ke uzokwazi ukubonana noNkulunkulu bathi ke le ndlela le yabangani emfundiso zobaba benu nizigcine ngaphezulu kokulunga ngoba akakutshela ukuthi ungafiki noma ungaphiki uthi uyisoka uvuna isono uba nayo ukhohlakele abantu bahlezi befuna ukuthi basekelane ekungcoleni kwabo ngakho behlala ngamaquqaba bebaningi so umetha ngokubedula mina useqedile ngoba mina ngisho lento le yamhlukanisa lentombi yakhe noma yamhlukanisa nesiphinga kade phinga naso bese hayi nangu umuntu oyinki angiyona inkinga usathane lokuwena ngaphakathi lokubusayo wena ukuthi ke ungakwazi ukuvumela iqiniso likline uJesu uyabuya mebuya ukuthi ubuyele ibandla lakho ufuna limsula ligeziwe ngesigezo samanzi ngezi lihlanzekile kungekho sika nambibi so anginakuzilandulela mebuya ubuyele ukuthi nje akufika wena uhleze emngcweleni ushiye ngisho umndeni wakho uthi wonke umuntu ozothanda ingane yakhe nobaba wakhe kanye nabo bonke abantu angafuni ukuvuma yena uthi akanabo ubudlelwane naye haleluya vele kabazokuzonda bakini zozondwa abangani bakho
uzoxoshwa ngemsebenzini awuqeshe uqonela ekhanda ngoba wena ucelebrate Heritage Day neMandela Day neValentine noChristmas awuzenzi lezo zinto because wena uNkulunkulu wakho umuntu bonke lawo izinto ezenziwa kuthiwa ama holidays so basebeguqula kancane i-holiday ngesingisi HOLYDAY usuku ongcwele uNkulunkulu alwenza laba ngcwele usuku lesikhombisa emva kokuthi yakhe izulu nomhlaba bona basebeshintshana basebethi ke holiday senziwa lento eyenziwayo ngalo suku okuthiwa usuku ongcwele kuyaphunyulwa bese bathi bona ke HOLIDAY futhi manje sebewushintshile bawususa uY bashiya kwasala uI wena ke ucabanga ama holiday ngezinsuku nje zekhefu no bekuthiwa iMandela Day iholiday usuku lobungcwele kuMandela ukuthi iguqula igama kancane nje ukuze wena ungeze uquestion izinto eziningi uzolandela so on Valentine Day abukho emgcweleni Heritage Day abukho emgcweleni Ankathathu 16 awu celebrate lo nto leyo umethi Merry Christmas uzivulele uzibukele mothanda umhleke hayi ngoba nako ukuthi wena uzitshela lo ingokuba usathane sikuqisa ngendlela eziningi uya athi ubani usho njani so uma kusho into kanje nama ngivuma Lord Jesus, yes Lord. so wena so usaba nomuntu egameni lalento ayishoyo nokubuka iposition yakhe ukucela usathane nje kuyinto encane umuntu angenza noma ngabe yini ukuthi abe nemali uthi uJesu lokusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke esihlahlekela ukuphila kwakho yini oyakuyinikela ukuhlenga ukuphila kwakho umphefumulo womuntu ezulwini uyinto ebalekile kuthiwa ubiza ngaphezulu kwalamagolide esiwagqoka emhlabeni lezi zinto zidaliwe ukuba sibuse phezulu kwazo bathi lezi zinto zibusa thina ngenxa yokuthi ke ufuna ukubona ukuthi uyalifaka izinyo uhambe ufaka izinyo la ngaphezu kokubolisa amazinyo faka ama canes a cheap ngenxa ukuthi ufuna ukubonakala nawe ucwebezela uqela usathane thanda izinto ufuna ukuba nenike uzoyithenga noma kuthiwa ishumi lemgaqweni egameni lokuthi bayibona ikhona noma kuthiwa umuntu ujebe ngopende wathi Glory to God. Hallelujah. thanda izinto thanda izinto kwenza thina abantu sikhohlwe ukubaluleka kwethu phambi kaNkulunkulu and ukukhelana nezwi lakhe kwenza thina sibe weak ngale ndlela esimanga siyangabaza asinakholwa asinangithemba asithembekile ubona uzokuthemba wena ungathembekile ungazithembi wena umthemba kanjani umuntu oqamba amanga ngobuso bakhe Lord Jesus. Hallelujah. themba kanjani umuntu ozishintsha ubulili bakhe uzomthemba kanjani yini engakutshela yona yeqiniso ayikho pho manje wena uzoyilalela lapho lazo leli libuso usathane ngepha umhlaba kaNkulunkulu lo uNkulunkulu usinikile konke ingakho ukuthi umuntu umnike intando ukuthi azikhethele akekho ozokuphoqa but sokhuluma kanje ukuze wena lifike izwi kuwena uyazi ukuthi lempilo ephilayo yamanga Amen. awuphili iqiniso so uyangilengisa uyangidubula uyangidlisa uyangibophisa but ke izwi kumile uthi umhlaba lezulu kuzadlula uthi lezi zinto lezi kufanele zenzeke vele kufanele bandizonde kufanele bandibulale incwadi esambula ukuthi ke bayakhala abanye bathi ke kuyoze kube nini uthi ke kusamele babulala abanye bagcwalise konke izwi la angikhathanga ngabe ngifaka kanjani bathi uma ngivele enkosini kuyonginika ukuthula so ukulalela izwi kaNkulunkulu kubalekile ngaphezulu kokunikela esontweni uyonikela imali yakho kweshumi uyonikela umnikelo wakho usuke enhlizweni lokho uma inhliziyo yakho ingalungile akunamsebenzi because ngeke uze kuvulele indlela ongelezo uthi mase kukhuluma incwadi ukuthi ke angikwazelwa mina so ngeke uze ungigwazele ngisho wacabanga kanani ngeke uzukwazi ukuthi wena ifuna ungena ezulwini so nginemali engaka umphefumulo wakho ubiza ngaphezulu kwalemali unayo Beka
bheka ukulalela kuhle ukulalela kuhle kunomhlatshelo kunani kunomhlatshelo kunemhlatshelo ngokuba nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba ngokuba ukwambuka ngokuba ukushiya imiyalelo kaNkulunkulu kunjengesono sokubhula kufana nesono somuntu obhulayo nenkani suthi isono somuntu obhulayo sibi bekuthi ke ungafuna ukulalela kufana nesono sokubhula ukuthi ukubhula kuyisono esibi Amen. qhubeka nenkani ifana nokukhonza Ifana izithombe so umuntu wena Namatherapi. awufuna ukuzwa izwi awunenkinga wena unenkani isono leso inkani isono inkani ishilo lento leso ungalaleli iqiniso kuyisono ungakholwa iqiniso kuyisono so ayikho enye indlela esingasifike sibeke ngayo iqiniso ukuze zwakale kangcono emadlebeni abantu fanele sikutshele into ezokulimaza manje ngithi mina ungayi lapha yanga kuba kunabantu abazokugwaza endleleni wena uhambe bebise ukugwazile ngeke ucabanga ukuthi ayibe ngitsheliwe kanjalo ke nokuhamba ongena esonweni bese izwe esihogweni uthi wena uzokholwa ngokubona uzokholwa ngokubona ayikho inkinga abaningi vele abathanda ukukholwa ngokubona naye uThomas akithi wathi ke ngifuna ukukholwa ngamanxeba wabona kepha wathi wathi Nkosi uNkulunkulu wami bese bonile wamxwayisa uJesu wathi Thomas wena ukukholwa ngokubona babusisiwe abakholwa bengabonanga asikholwe yizwi wazi ukuthi ngaphambili khona umvuzo khona imqhele ebekele abangcwele sizohlala life Vryheid isonto lonke uma khona nemibuzo kanye neBhayibheli sobe ngikholwa so uyobe songithinta noma ufike sihlale phansi sihlole imibhalo mekhona ofuna ukuqonda noma ngikushilo ungaqondi oza kumele uzongibuza eBhayibheli ayikho inkinga so siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzile nakusasa ekuseni sinenkonzo ngo 11 o'clock yesiZulu sinenye isingisi ngentambama ngo 3 o'clock so uma unothando lwezi lenkosi ungasivakashela ukuze uzophinde udle futhi ukudla komphefumulo Yesu Kristu inkosi siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe asenzele wona nomusa wakhe asenzele wona ukuthi sikwazi ukuhlangana ngegama lakhe besicela ngaxolisa ungiphi incwadi yezenzo 2:38 incwadi yezenzo 2:38 so ivangeli lishuyelayo ke lihamba kanje ngalendlela le ukuthi bonke abantu abazwayo uma ukholwa yilona ufuna indlela ezokusondeza noJesu ngeke uzizele ngokuthanda kwakho fanele uze njengokube kuyalelile siyazile ke ukulalela nokuhamba ngomyalelo ikona uzosondeza kuyena ngendlela ephelele ukuba sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona niki incwadi yezenzo 2:38 uPetru wayesethi phendukani so into yokuqala nje mawuzwa izwi lizokwenza izinguquko empilweni yakho uma ufuna ukwazi ithile kumele uyenze bese ethini phendukani yiloyo naloyo kufanele abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu uma ukuthi wabhabhathiswa yeba hayi kanje awukazi ukubhabhatiswa ngendlela ukuba abapostoli bathi ke uma uphenduka fanele ubhabhatiswe egameni likaJesu Kristu usho ukuthini ukubhabhatiswa kusho ukugezwa umzimba wakho ngaphansi kwamanzi ngenxa ukuthi uvume iqiniso ukuthi uJesu lokho akushilo kuNikodemu methi ke ngiqinisile uma umuntu engazalwa kabusha ngokwamanzi noma ngokomoya angeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu so mawuza kuJesu lokho akushoyo uyakwenza amen lokho akushoyo awukwenzi futhi ngokucabangisisa ukuba bhalwe phansi ukuthi nokunye uqondo njena ngabhabhatisa egameni likayise kanjodala ngamoyenzana njengithi mina ubala babhatisa mawukuthi usakhona uhamba umbuzo ukuthi ubala babhatisa kanjalo eBhayibhelini oyedwa ufuna abaningi ufuna oyedwa Hallelujah. Bengekho ngisho ukuthi wena ubhabhatiswa ngendlela phela ngoba uJesu yena nje wakhipha lo myalelo bathi ke ulithi iBhayibheli wathi sekuyithuleni Hallelujah. wabafundisa imibhalo abavula uqondo Amen. so ingakho apostle Peter noma uPetru esethi ke
phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Wengeke azakusho lokho engazange ambulele ukuba uJesu uNkulunkulu. Hallelujah. Lord Jesus. Wengeke. Amen. So manje kuthiwa phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Lona gama kuphela mufunda ezinye incwadi kuthiwa lona gama esilinikiwe. Wanikwa igama elingaphezu kwamagama wonke. Hallelujah. Kuba wonke amajolo afanele aguqe phambi kwakhe avume ukuthi uJesu uyinkosi kube inkazimulo kwaBaba. Amen. So uzongitshela ukuthini ukuthi wena phela hayi ngoba mina ngambulelwa kanye ngeke uze kwambulele ngaphezulu kwalabantu ababe noJesu. Yes Lord. Hallelujah. Soze Phendukani phendukani yiloyo naloyo abhabhathiswe yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zethu khona niyakwamukeliswa uyobe sowamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo sikamoya oyingcwele kwamukeliswa uJesu kuwena aphile kuwena ngokuba isithembiso ngeseno akudayiswa. Lokhu kuza ngokukholwa nje kuwena yizwi bese ke uNkulunkulu azambule kuwena azahlale nawe. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho ke uma ukuthi ufuna ukusindisa usufuna ukuphilela uJesu ukuba kuthiwa bonke abakuKristu Jesu abasaziphilele bona basekuphila uJesu. uJesu ke uhleze ephila indlela eqondile elungile. Ukuphuma ke esonweni kumzabalazo. Inhliziyo yakhe isazoleke idonsa ngapha nangapha. Bathi ke uma kuthiwa ubekezela kuze kube sekupheleni uyakusindiswa. Akulula uhlukana nesono. Bayipha lokho akukunika isense ukuthi wena uqhubeke unethezeke esonweni. Ukunika amandla ukuthi wena ulwe ngempela ukuthi uhlale kuJesu noJesu ahlale kuwe. Ngoba sokwazi ukuthola ubufakazi ngeke ukuthule ubufakazi ngendlela enokuthembeka nokuzethemba ukuthi sengikhishiwe esonweni. Uma ungakohlukana nesono kunzima ukukhipha ubufakazi ngoJesu. Ngeke uzuvume izono zakho. Bethiwa sivume izono zethu ngokuba sesinobufakazi ukuthi bengiphinga bengifeba bengitshontsha bengibheka ithanga bengihlala emajoyintini bengihlala emathaveni bengihlala emaklabhini. Amen. Kepha uJesu akakwenzanga konke kanye nokukhipha wena ukhipha ngawani. Lokho engikwaziyo ukuthi akakufundi kuyeke. Ngiyasaba ngesihogweni ngoba soyazi umufi esihogweni. So iyona lento leshunyelwayo ukuthi ke uma wena wamukela iqiniso. Yes Lord. Amen. Uyaqonda ukuthi na indlela yokuphila. Amen. Izokulethela ukuthula. Hambani nibuye nigxilile nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni kuphi ekukholweni. Amen. Njengalokho nifundisiwe ukuba lokhu kuyimfundiso. Lento lenzo lamasondo lawa kancane kancane kuyacula kukhanya insimbi umsindo noma kuthandazwa umsindo ama-organ ayisho ungcwele lo nixoxele lento. Ungahamba ekhona uma usuhlale la bavakashele ufike uhlale uyofika uzwe nawe uthi hayibo yini eshola. Hallelujah. Bese ulazi iBhayibheli ukuthi yini ayivumelekile kanjani. Uyophuma uhambe ungaphindi ufise ubuye. Ngokuba yini siyalazi iqiniso. So sifundiswa thina izwi la Thome siba sizisontweni sizofunda aselanga ukuthiwa sodumisa kuphela. Sizofunda ukuze mesiphuma siphume isimilo sakhiwe kumuntu. Umuntu wakhiwa ngezwi lishuba kwakhe khuluma uma noNkulunkulu noma nokulunga ukhuluma amazwi aqondileyo. Kanjani noma wakhuluma khona ukufa nobaba wakhe khona ukufa. Hlezi qhuma inhlamba bheke ngapha uzwa wena washawacema ukudonsa ngendlela uphoswe ngapha akhulunywa na ukuphila. Into aziyo ngoba na ubona uma wakho ubaba wakhe eshaba wakho noma uma wakhe eshaba wakho nawe uma ubona wesifazane ufasa kulo ngempama ubona wesifazane noma wafasa kulo ngempama udlame nje wena. Yini izwi azange likhulume izwi limbewu eyakha isimilo. Ulimi lomuntu unamandla. Uma ulobe ubizwa njalo ngesilima uzogcina vele uvuma ukuthi isilima uzogcina ukholwa ukuthi isilima. Bebethi umumbi uzogcina ukholwa ukuthi umumbi. Ugcina sokufuna indlela ezokwenza ukuthi ube mumbi. So izwi linamandla izwi likhulunywayo. Ingakho kumele siqaphele ukuthi sithini ngemilomo yethu ukuba lifana nokuthi utshale imbewu. So leyo nto lokuqhubeka ukukhuluma noma uyicabanga
iyakhula kuwena ngaphakathi ugcine usuba yisona leso sithelo lesi esingaphakathi kuwena. Simbonga uNkulunkulu laba afuna ukubhabhadisa igama likaJesu Kristu bayosithinta noma bazosazisa ukuze bangene emanzini ngegama likaJesu Kristu ngokuvuma izono zabo ukuba lokhu okwabantu bonke ababiziwe nalabo abazizwe lakhe. Sisho uJesu Kristu inkosi aqhubeka ngigcine size siphinde sibonane ngokuzayo. Brother Nkosi emsifalo umbulelo. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba ukuba usiphile uNkulunkulu usuku Jehova oyingcwele olunye uNkulunkulu onothando ukuba siphinde sihlangane uNkulunkulu sabazalwane Jehova oyingcwele sihlangane ngezwi lakho. Wena ushilo uNkulunkulu ukuba lapho sihlangene uNkulunkulu sibabili sibathathu yobukhona phakathi kwethu. Namanje siyacela uNkulunkulu ube khona njalo phakathi kwethu uNkulunkulu, usivule ukuqonda uNkulunkulu onothando, usenze silenze izwi lakho uNkulunkulu singakholwa ngomlomo kuphela kepha nangezenzo Jehova oyingcwele. Usiphe ukukusaba uNkulunkulu, sisibalekele isono njengomuntu ebalekela inyoka uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Sihambe ngokuqonda uNkulunkulu, sibambelele uNkulunkulu ekukholweni Jehova oyingcwele, usilungiselele ngayo yonke indlela ukubuya kwakho Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba. Usathane isitha sethu uNkulunkulu onothando angayitholi Jehova oyingcwele into angasimangalela ngayo phambi kobuso bakho Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu ugcwale ezinhlizweni zethu uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Ungasiphuci umoya wakho uNkulunkulu, ungasisusi uNkulunkulu esandleni sakho uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, kepha usenze sikusabe uNkulunkulu, sisilwele uNkulunkulu iqiniso, sililwele uNkulunkulu, size singene egodini njengoba lisho izwi lakho uNkulunkulu. Singasatshiswa umuntu uNkulunkulu eyinyama, kepha sisabe wena uNkulunkulu, wena umoya futhi unamandla uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ukuthatha umzimba uNkulunkulu ubulale nomoya uNkulunkulu ufake esigogweni. Siyacela uNkulunkulu senze sisabe wena uNkulunkulu, sihambe ngokuqonda endleleni yakho yokukhanya, sishiye yonke imisebenzi yobumnyama. Siyakucela konke lokho ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Lesiphakame sonke bazalwane. Abamlondolozi wena umidalo baba, abamlondolozi wena umidalo